Ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi. Uma kubalwa izinsuku zonyaka uqalwa ngasekuqaleni kuyothi makufika ngasekugcineni. Kubhekwa wonke amaphutha enzakalile namaphutha angazange enzakale. Iphutha lokuqala ukukhohlwa amaphutha asakenzeka. Iphutha lokugcinwa ukukhumbula amaphutha asazokwenzeka. Uma kubalwa izinyanga zamasonto, amalanga, izinkanyezi, izikondlo, okuyikona konke lokhu okwenzeka kwaba nomehluko phakathi kokubaleka kwezinsuku. La sifike bona sekhona izinsuku ezibaleke kakhulu okudlula ezinye. Zathathwa ezinye izinsuku zapitshizwa zenziwa zabamfishane kwenzelwa ukuthi umuntu akwazi ukukhumbula into eziningi ezenzakale ngesikhathi esifishane. Kuhlukaniswe lapho-ke nokubaluleka phakathi kosuku lokuzalwa nosuku lokufa. Ngalesikhathi usuku lakho lokuzalwa liyokhunjulwa kakhulu abantu abazi unina wakho, kanti usuku lokufa likhunjulwe abantu abazi isiqu sakho. Zabaleka zonke izinsuku kweze kwenziwa amaphutha okukhohlwa ezinye izinsuku ezibalekile ebekuyizinsuku zokufundwa kunye nezinsuku zokumila koboya emakhwapheni. Izinwele ebusweni nakona wonke kamanye amalungu omzimba, kwabanye kwaqhuma ngisho amabele ezifubeni. Ingalesikhathi ke ngisho uma thina sithinta izimpumputhe nazo zisuke sezifundile ukuthi kunomehluko phakathi kokubili ubulili, kanti futhi nasemqondweni wazo sezifundile ukuthi kunomehluko phakathi kwesilwane sasekhaya nesilwane sasendle. Ngoba lesi silwane sasendle sona sazi abanewabo nabafowabo basokhalweni, kanti lesasekhaya umnikazi waso uzazi zonke ngokuhlukana kwazo nangokwezizukulu, kepha uma kuphela unyaka uyazibala mase abheke wonke amaphutha enzakalile namaphutha angazange enzakale. Iphutha lokuqala kuba ukukhohlwa amaphutha asakenzeka. Iphutha lokugcina ukukhohlwa amaphutha asazokwenzeka. Khumbula namaphutha angasoze enzeke. Zabalwa izinsuku sazafika kulolu namhlanje. Lolu suku ke lolu usuku lomshado, la wonke umuntu okhona la uzoshada. Ngiqinisile ngithi omunye akamshade umakhelwane wakhe. La size namhlanje size emshadweni weqiniso kunye nezimfihlo. La sikhona thina siyizinkulumo ezikhulunywa yibona bonke abantu abathanda ukukhuluma, nezinkulumo ezingakaze zakhulunywa namhlanje sinikezwe ithuba lokuba sikhulunywe kabusha. Ngalesikhathi ke belokhu besikhuluma bonke labantu abakhona bethi bayasazi, kunye nalabo bampongoloza ngaso sonke isikhathi nalezi imbongi zifakaze kaningi ngathi ukuthi ziyasazi. Manje ngiyafisa ukuthi ngelilanga sithi sikhona siyimbongi zomdabu siphelele mase lezi indaba siyazikhuluma nangobuqiniso bazo. Okubuhlungu nathi sihlulile imithetho nezimiso esasizimisele yona, kepha makuphela unyaka kubhekwa wonke amaphutha enzakalile namaphutha angazange enzakale. Ngakhumbula ngisho usuku olubalekile lokuya esikoleni. La khona ke sonke sasithi mesiya esikoleni ngesizathu sokuyofunda. Sasiya ngisho singasathandi, kepha siququzelwa yinto esifuna ukuyithola ngakusasa, okanye kube uthando labazali olusisa khona. Kwake kwenzeke ke siye ngisho sishiswa ilanga, sinethwa imvula, sipheshethwa nangumoya. Kepha abanye bethu sasiye sibabone bekhululekile. Ukucwebezela ebusweni, abanye ubone ngezisu ezazikhomba ukusutha. Uma sibabuza ukuthi kukhonani kuzo, bathi amaphutha abakhuzwe kaningi ngawo baqhubeka bawenza. Kanti kwabanye bethu kwakuba intuthu eningi yayiphuma emakhaleni konke nasemadlebeni. Labo-ke babegcina bengayibonanga indlela, kepha mase kuphela unyaka abafundisi-ke babebheka wonke amaphutha enzakalile namaphutha angazange enzakale. Iphutha lokuqala kuba ukukhohlwa amaphutha asakenzeka. Iphutha lokugcina ukukhohlwa amaphutha asazokwenzeka. Njengoba sikhona sonke-ke namhlanje, ngabe lolu suku lubaluleke ngani kuzona zonke lezi inkondlo ezisazohaya. Kepha-ke angeke kufakaze mina ngobani na? Inkondlo
kuphela eyovakaza.